Belong to God. The eyes of God are in the church. The eyes of God are in the soul. Ibandla nomphefumulo yikho kodwa kwamenza ahlukana bemthathu noma wayemunye. Wahlukana uNkulunkulu wathi ukuthi uNkulunkulu azabe mthathu. Namhlanje amaMuslim axakekile ukuthi sikhonza uNkulunkulu abathathu. Cha, asikhonze uNkulunkulu abathathu. Sikhonza uNkulunkulu oyedwa owehlangana nebandla kanye nomphefumulo. The church belongs to God. Souls belong to God. That's why uthi Daniel ohlakaniphile shall instruct the souls. Hlakaniphile loyo. Umuntu ovuka ebusuku athandazele imiphefumulo ayeke zakhe inkinga, lo muntu uhlakaniphile loyo. Umuntu ospend imali yakhe athi noma ngakwazi ukushumayela kodwa hamba fakela uyolapha imiphefumulo, uthi loyo muntu. Hlakaniphile. So you no, when I'm here and this other guy, abenento sesinelethi asakhe nje la uNkulunkulu azoyehlela khona. Babecele lokho nje ngoba lokho kuyozolunga, kuzolunga. Asadingi ukuthi singene esitradini sibe sithi yehla Ramaphosa, khuphuka Ramaphosa. Asenzeni into eyodwa. Akulunge thina ngaphakathi. Ngoba kwalunga thina la ngaphakathi sizokhipha the righteous people that will go and stand for God in the parliament. But inkinga ukuthi namanje asikwazi ukuba anesomkhipha ngoba naye isystem yakulo mhlaba izomthenga ngoba akakafundiswa uKristu how to survive in, how to survive in the corrupt world. Now tata bakumnethu, I still challenge into ethi singabancinta abantu abasha the whole gospel. Singathi basasebancane asiba entertaining. We have to give them the full information about Christ because they can fix this country if bephume begcwele uKristu. Glory to Jesus. Dala zama ukubabamba ngey'nto zethu kodwa isikhathi ukuthi sibajikele kuKristu. uKristu uyazi kumele enzeni ngabo. Hallelujah. Hallelujah. Restoration of the church. Ngivumele babukabini bethi uNkulunkulu uhlakaniphile. Amen. uNkulunkulu uhlakaniphile. Sure. Azange amstop uNebuchadnezzar to destroy Jerusalem. Azange amstop uNebuchadnezzar to destroy the building of the temple. Azange amvimbe uNebuchadnezzar ukubamba abantwana ba-Israyeli abafaka ekuthunjeni. But nansi uNebuchadnezzar into engazange ayithinte. He didn't touch the foundations. As long as the foundations are still there, then there is a promise of restoration. No, Nebuchadnezzar ngabathatha, ngabathatha, ubashaya wenze yonke into ofuna ukwenza, wadlala ngamakhosi abo. But don't touch the foundation. Because the foundation, uyabuza uDavide, uthi uDavide, how, when the foundation are destroyed, what the righteous man will do? Uyabazenjani umuntu olungileyo uma isekelo seyabeen destroyed? Okubonakala ngathi righteousness of the righteous man ayidependelanga kwi-righteous man, idepende kuma-foundation. As long as the foundation is still going to be okay. Uzoba right. Uzoba right. Uzoba right. Uzoba right. Wasathana sizokutshela le foundation is still here. South Africa isayibambile into eyashulelo bheku, isayibambile into eyashulelo thiphi. Siba sithi nje izolunga. There is a hope. There is a promise of restoration. As long as our foundations are right. As the right. uKristu asayintwana lasempilo laphakade. Uzoba right. Uzoba right. Uzoba right. Abafuna ukuthwala babahambe bayathwala, abafuna ukuthatha inyoka babahambe bathatha inyoka, abafuna ukulala amantombazana babahambe, kodwa nasi isisekelo. Come on! Nasi isisekelo. Come on! Nasi isisekelo. Come on! Come on, Apostle. uNkulunkulu uhlala ethembile ukuthi when this generation disappoint you, the next generation usanethemba. As long as the foundation is still there, it's not destroyed. Now uNkulunkulu njani? Uyenza i-foundation ingasuki, yasala ile shape ukuze noma ngathi akasazwakali kwi-next generation, but mabebuka the shape of the foundation, they will know ukuthi building nayo kumele ibe njani. I hear you. I hear you good. Because asikwazi ukuthola i-foundation iwu-four corner bese sikhanda urock. No. And baworried labantu, baworried ukuthi usebabambele wengekho uSolomon mhla kwakhe ithempeli, baworried ukuthi ama-measurement awekho, baze bayasho ukuthi engekho ama-measurement. Wathi uNkulunkulu awugijima weZakhariah, not by power, not by might, by the Spirit of the Lord. Because as long as still a foundation, akunandaba uzohamba past the foundation, izomnikeza ama-measurement as long as foundation. Pastorally, God is not worried that you are not in America. God is not worried. He's not worried. He's not worried. He's not worried. Because you are dealing with the foundation. So that when the people get there to take the foundation, to take the vision to America, they must take it as you have built it. Amen. Sure. It must not change, my dear Nigeria. So you have to worry about the foundation. Ngabe ime kahle yini? Ngabe ayihlephuki yini? Ngizolakha ibandla lami namagate ase-ITIS awuwesiwalela ibhola namagate ase-ITIS ngeke abebuhlungu. Muzo lo baba uthini lo baba kodwa usalungiswa bafuna ukhuluma iBhayibheli. Usalungiswa ukhuluma iBhayibheli. Muzo lo baba uthini? Unjani no wena? UnguKristu wena. Yeah. UnguKristu. Indodana kaNkulunkulu. Yes. Ophilayo. uNkulunkulu njani? Wena. Usathi ke lo baba lo omkhulu ephendula lo baba lo omunye. Uthi kuye le nto ikhulumayo ayiphume egazini nasenyameni. Ngoba inyama ngiyinikezile ithuba lokuyingibule. Yathi ngumprofeti uJeremiah. Inyama yathi nguJohn the Baptist. Bacaca ukuthi enyameni akekho ongaziyo. Igazi lenyama ayingazi. Ingangilimisa nabaprofeti igazi lenyama. Igazi lenyama ingangithola ngiprofeti bese ngicabanga ukuthi nami ngilingana nabaprofeti. Igazi lenyama lingangithola ngifundisa ngicabanga ukuthi nami ngilingana nabafundisayo. Kanti ngimdala kuley'nsuku yadwala wabona incwadi yesambulo ukuthi ingwele zamhlophe obomoya bovu akengisingane ngimdala. Inyama ingazi kodwa sengiyazi ukuthi uyithathephi le. Utshela ubaba. Utshela ubaba. Ngoba ubaba kuphela ungangichaza. And engaqamba amanga. Ngoba phela ubaba uwakhuluma. Uwakhuluma. Wathini? Wathi indodana yami. Hey. Wathi le indodana yami. Wakhuluma ubaba. Sekwenzeka konke waqhamuka ekugcineni bese ethi lo uyindodana yami. Wathi aqhamuka ngelinye ilanga uMoses waqhamuka, angimazi wayeqhamuka mhlawumbe eyiphethe ngenduku, waqhamuka nayo. Kwase kwaqhamuka no-Elias, angazi noma wayiphethe yini igamenti yakhe edabula into. Kwaqhamuka abantu abakwazi ukuvula ulwandle, bavula amanzi, baqhamuka entabeni. Baqhamuka ikhulu, ngathi abantu bekhoselana, hayi mina ngavula ulwandle, hayi mina ngavula iJordani, hayi mina ngavula ulwandle, hayi mina ngavula iJordani. Baqhamuka bathi kuye, uzohlupheka eJerusalema, uzohlephula, uzohlupheka wena. Lithi iBhayibheli nje ubaba wayithulela. Wayithulela, azange asho lutho, wayithulela nje ubaba. Wayithulela. Ngathi mayiqala ephuma uMoses. Emlandeni u-Elijah. Kwazwakala sasala yedwa. Lamemeza iphimbo. Lathi lo uyindodana yami. Ngolisekelo asishelwa umuntu munye oyisisekelo. Lo indodana yami. Ilanguage kababa ke le. Language kababa. Baba nje bayekwakhuluma. Khuluma ngendodana. Ngiyanizwa nje nina nithi saya ezulwini lesithathu ngabona ngehla ngani ngani awukahlangani nobaba. Ngoba ukwazi ukuhlangana naye bese uba nenye language. Hayi, glory to Jesus. Hallelujah. Uzuhluleka ngisho ukuyifaka wena masubuya kubaba. Ngoba uvela ubona ukuthi saphuma sonke, saphuma noMoses, saphuma noElijah, sasala wasala emeyedwa. Uyawazi la madoda ukuthi asasele ngemuva, athi asakhe namadokodo. Kube lika-Elias, kube likaMoses. Wavela wathi ngoba niyazi into eniyikhuluma yasehleli. Asehleli. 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 Kodwa sizwa lo owayethi makwakhiwa amadokodo. Sekwehla umoya ingcwele ngelanga lePentecost uthi amadoda kaIsrayeli makwazeke kaIsrayeli ukuthi yona leyo ndoda nayibulala uNkulunkulu wayenza born the Lord and Christ. Akasakhuluma uMoses, akasakhuluma Elijah, usakhuluma ngendodana ngoba ilanguage yasezulwini indodana. Baba uMkhulisi izosiza lento tata yokuthi simbuyise eSouth Africa. Phume thina. Ngoba kwaku-right lesikhathi sashuyela yena yedwa. Singakangeni thina. And awavela amandla akhe makhona nathi. Ngoba uyasaba ukuthi uzosala nelami igama. Uyasaba. Athi omunye hayi hayi awusho kahle kahle ebuza lapha e-TV ebuza ukuthi awuchaze yini ndaba ngalesa sikhathi lesa uNkulunkulu wayemkhulu kodwa ngalesikhathi engathi unciphile. Uthi hayi sekuvele kwanda abashumayelayo kwancipha abathandazayo. And manje iyahlupha lento yokushumayela singathandazi. Ngoba yenza singayi kubaba. Kanti mase sifike kuye sathi baba wethu wasezulwini. Into esibuya nayo sifuna ngathi singafaka indodana kuwo wonke umuntu. Asingangeni imizi nemizi sithi buyani nizobona umphela konke ngoba awukwazi ukuhlangana naye bese nawe ungazali. If God can restore Christ back to the church will dominate. And bazalwane, we missed Christ. We missed. Akusilento esheshe sizwe Christ, Christ. Ibona leyanto. Christ. No, wenzani amusho Christ. But also uyabheka ukuthi no man, hayi man. Hayi abalamazi. Yeah, abalamazi. Ake ngimbuze nina ngoba bafowethu ngiyalazi nalifunda iBhayibheli. Ake ngimbuze. Tata, I think namhlanje ungibonile. That means noma ngibone ngone sasa ngeke ubone ukuthi hayiyo le nsizwa nje ishumayela lapha ebandleni. Ufese uzobona. Hallelujah. Imagine uJesu uhlala nabantu for 3.5 years preaching to them. 3.5 years. Wanyamalala 3 days. Sure. Sure. Wanyamalala 3 days. But uhlala nabo 3.5 years. Imagine baba umama bayibuya after 3 days ukuthi ubani wena ekhaya ekhaya. Hey, uNkulunkulu nenza ngeke. Uthanda abazalwane bobabili ababesuka beye Amos lapha babesikhathi basendleleni babehamba labafundi boyi2 laba. Thiwa unaye waqhamuka besakhuluma. Besakhuluma ngaye. Wathi madoda nikhuluma ngani? Bathi nguwe kuphela ufika lethe basho lo abahlalela yi-3.5 years. Kwacaca ukuthi lo muntu uyimisti, lo muntu uyimfihlo, lo muntu uyimfihlo. That's why kumele simudle, kumele sihlale etafuleni, ahlesule, ahlesule, asamutshwe, aphelelisiwe ukuze bayaqhamuka ngelanga lerapture sisamkhomba uye lo, siyamazi lo, ngoba bayengekho la, ngeke simkhombe lapha. Simhlephule tata. Lashephulwa-ke ukuze adliwe kahle. Ya, simjaha. Asimjaha. Uyabona bafowethu, le nto isikhandele ama-preacher angekho stable in the gospel. Lo muntu afika namhlanje, the next day awekho etafuleni asepulpiti. Awaphelwa amehlo. Kanti kumele siqale sokufaka etafuleni lenkosi. Sikudlise. Yazi khona into engizoyisho ngeke niyithande. Kodwa ngizoya lapha. Noma ngiye elinye ilanga. Lapha etafuleni tata. Ngoba nenkinga bele. Yes. UJohn chapter 13. Ya bele. Wavela wabeka isinkwa. Wathi dlani. Wathi omunye wenu uzongigabela dlani. Dlanini. Basidonsa. Yazi abantu nifunde le verse bazama nifike ekhaya. UJohn chapter 13 lo ngimshona. Badla tata. Badonsa isinkwa. Nomunye wadla, nomunye wadla. Angazi babedla nje kodwa babedla. Base mathi bedla. Kwasho ukuthi khona kumele aphume. Edla naye. Waphumela. Wathi nci waphuma. Sure. Waphuma uJudas Iscariot. Mayephuma ngicela ungifundela the next verse. Lesikhathi eqeda kuphuma ukuthi uJesu uthini. Uthi indodana yomuntu isikhazinyusiwe. How? Ama chapter wonke lawo 12. You are not glorified. Yes, I'm not glorified. Because uJuda kade sasekhona. Kodwa immediately phuma. Then the glory came. Hayi ngoba saloni ngiyabona ngicabanga ukuthi iyaphela lento yethu. Ngiyanizwa nizwa lo msindo wasema TV, nizwa lo msindo engathi ivangeli lethu kuthiwa khona abahlazisayo. Hayi bo, ngoba saloni khona abantu abaphuma etafuleni. Yabakhahlele itafula. Ibakhiphela ngaphandle itafula. Asikwazi ukuzoshela nabo inkazimulo. Njengoba ngena inkazimulo nje kumele baphume. Asibuzokhathazeka. Akusiwuphela wevangeli, kodwa ivangeli ikhushulela enkazimulweni. Yizwa uJesu the next chapter. Yizwa uJesu the next chapter uthini? Usethi kubo ke sekumele ngihambe. Wathi ngi-introduce another comfort ngokujuda ngasekho. Khona ilevel yami engcwele singakayiboni. Kodwa isendleleni. Isalinde baphume. Uyekeleni umsindo enuzwayo. Uyekeleni. Ngoba uzokuphazamiswa umsindo wokunyakaza kwamathambo. Uzucabanga ukuthi kuyaphela ngamathambo, kuhlangana kwamathambo. Ningamangaliswa lo msindo. Asipheli. Akusukuphela kwebandla lokhu, ukuqala kwebandla. The next chapter mama wa-introduce uMoya Ingcwele. Ngoba khona izinto uMoya Ingcwele angahlali nazo. Uyabona uJesu, uJesu ngendlela anuke ngayo, lize lithi iBhayibheli wabafela bonke. Usho nesigebengu esiboshiwe, leso thi asiboshwe wena, wasifela. Engingamangali ngelinye singena la. Ungalibe usikhomba. Ngiyakwazi wena, ngiyakwazi wasifela. Wasifela. Usho ubaba usithanda sokwalithanda izwe kangaka. Libhedla lithanda ubaba loyo. Kodwa umoya, umoya kuthiwa khona bangeke bamazi, bangeke bamamukele ngoba akahlali noma ikuphi. Beyikhetha indawo. Khona indawo ezinama-good sound system, good house, kodwa akakhona ukungena kuso because lapha akamukela, azange bamamukele. Uthe mayehlala wathi kanti unoJuda, unoJuda bayangimisa la, bayangimisa la, bahamba bahamba bafuna ukungifakela izinto kanti mina nginamandla, nginamandla, nginamandla. Ngeke ngahlala phezu koSamsoni, oSamsoni badiliza 1000 men. Ngeke ngahlala phezu kwaSamsoni, oSamsoni babulala amaFilistayini wonke. Nginamandla ngingahlala phezu kwaSawula bachitha amaFilistayini. Nginamandla angidinga kulekelelwa. Yaba umoya. Futhi inkinga yazi umoya ngimazi unjani umfundisi. Ungena kahle. Uze uthi mawungena uzokuwisa uthi great. Aza kubamba ama-asho mawungena. Uyakutshengisa usefikile. Kodwa mhla ehamba akavalelisi. Sikuze usuba ngumsindo kwimali ukuthi oh usehambile. Usale nephimbo elihle kodwa lisibangela umsindo ngoba usehambile. Usehambile. Ake nibuke lezi zinto ezimbili nje bese cela ukuyifunda nje kuphela. Cela ukuyifunda bese ngiyadedela umpostoli. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe sekuyisikhathi sokuthandaza. Uthi yeah, 1 Corinthians chapter 11. Hey, God loves souls, bazalwane. Thandeni umphefumulo, kuthiwa khona into kumele ithande umphefumulo. Thanda umphefumulo. Thande noma usuke inyanga uthande. Uyibuza umbuzo kodwa what can I do for that man to be saved? Oh, hallelujah. Hallelujah. Chapter 11. Ngicela ufunda uverse 1. Angazi ukuthi ubani ophethe isiZulu. Bese mhlawumbe unkosikazi wami ngiyacela ukuthi angifunde ngesiNdebele. Ngoba imnandi ngesiNdebele. Imitate me just as I also imitate Christ. Verse 2. Now I praise you, brethren, that you may remember me in all things and keep the traditions just as I delivered them to you. Can I repeat that statement? Keep the traditions just I delivered them to you. Akekho umuntu ophethe mhlawumbe language. Verse 1. Yeah. Yibani ngabalingisi bami. Yeah. Njengokuba nami ngilingisa uKristu. Ngiyacela nje ukuthi inkosi ikusize mhlawumbe ukususa isifonyo ngeke ingene icorona makhathi ndlela. Yibani ngabalingisi bami. Yebo. Njengokuba nami ngilingisa uKristu. Verse 2. Ngiyanibonga ngokuba ningikhumbula ezintweni zonke. Nibambelela ezifundisweni. Yebo. Njengokuba nganinika zona. Njengaloku nganinikeza zona. Hey, bukani labantu bafowethu babehlakaniphe kanjani labantu. Babengalishiyi ibandla leprofesi. Babeshiye ibandla lesifundiso. Mabebuza babuza ukuthi what God said during your prayers. Utheni oprofethayo? Babuza ukuthi nisasigcinile yini isifundiso. Oh my God. Oh hallelujah. Amen. Oh hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I'm not against. I have a prophecy school. I love prophecy. If there is anything that I love, it's prophecy. Prophets are good. Mwah. Prophecy. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Prophecies. No. But we don't leave people with prophecies. Let us share this food. Funda ngani kamama ngesiNdebele mfowethu. Ngeza kwami ke lezi. Hallelujah. Ngilingisani njengombana nami nginilingisa. Hallelujah. Amen. Lingisani njengoba nami ngilingisa uKristu. Ngiyanibuka ngobana ningikhumbula entweni zonke begodu nibambelele emfundisweni njengombana ngazidlulisela kini. Thank you. Iyazwakala. Iyazwakala bazalwane. Amen. Awunkulunkulu ngizokhuluma mhlambe ngizoyibala zoyi-4 but ngicela ukukhuluma lezi eziyi-2 kuphela. Glory to Jesus. One, uPaul mayebhalela ibandla laseKorinte bakhumbuza ukuthi lesikhathi ngishumayeza what I gave you. Lesikhathi ngilishiya ibandla what I gave the church. Uqala into ethi qala lingisani nina njengalokhu ngilingisa uKristu. Awusanibonani igama likaJesu. Sanibonani igama likaJesu. Now I want to touch this, bazalwane, and it's very important because these are the things that actually build the church and sustain the church and make the church kuba lifunctione la uNkulunkulu alifuna khona. Hallelujah. One, the doctrine of Christ. It's very important. Hallelujah. Number two, the patterns of orders. We have we have yini pattern manje ngesizulu? Angisayikhumbuli, angisayikhumbuli lapho, sengikhohliwe ngeSiswati, sonke sesikhohliwe. Amen. What is a pattern? Yokwenza. Hallelujah. So now mawufunda uCorinthians chapter 11, kunezinto uPaul ayibalayo lapha ezifike zisinikeze the patterns of the order ye new covenant, okusho ukuthi mongalandeli zona ikhona la izohamba hamba khona ifike ishaya. Angazi uma ngizwe, bazalwane. So now I want to encourage, because baningi abantu abasha la, ukuthi lezi zinto zibalulekile kakhulu ukuthi iba nesifundiso sikaKristu. Number 2, wazi ama orders of the New Testament nokuthi iy'ndlela zakhona ihamba kanjani. Number 3, ngicela uyazi lento ebizwa kuthiwa spiritual order of authority, ukuthi igunya liqala kuphi lize lifike kuphi. Angazi uma ngizwe, bazalwane. And then number 4, the table of the Lord. The table of the Lord, itafula lenkosi. Mhlawumbe lawa ayi-2 ngeke ngikwazi ukufika kuwo, but ake ngikumenshine lokhu, bazalwane, ukuthi uma ufunda uchapter 11 uvela athi uPawula inhloko kaKristu, inhloko kabani? uNkulunkulu. Bese athi inhloko yendoda uKristu, bese athi inhloko yowesifazane. Noma ngathiwa uthanda kangakanani, if you don't follow that order, izohamba intshengise ukuthi niyilimazile leya order. Hawu, sanibonani. Ingesakho wetata ngeke kwenzeka, asinandaba ukuthi uhlabele ngamna kanjani, ngeke kwenzeka wadumisa uNkulunkulu without Christ. Sure. Sure. Come on, bro. Ah, akwenzeki bafowethu ukuthi umuntu aphakame athi le ndumiso ningacula nobabili endlini, nigeza izinto nobabili, niyigeza wena noKristu, wadumisa uNkulunkulu noma iculo lifana, noma ama-lyrics afana, noma yonke into ifana, kodwa then ngokuthi uNkulunkulu udunyiswa ngoKristu. Once waphula leyo order, akayingeni uNkulunkulu, akayingeni uNkulunkulu. Nasekhaya kunjalo, nasekhaya kunjalo. Noma niyathanda, noma niyatoyitoya, noma nilanda ubaba umbheki, angeke nisebenzele, ngeke nisebenzele. Amen. I-order kaNkulunkulu, man, woman, children. Kodwa mase kuqala iy'ngane zithatha iposition kababa, sekulimele. I-mistake ka-Adam ukuyeka ensimini kube kuthathwa ama-decision engekho. That's why namanje kusabhaliwe ngokona komuntu munye, kungabali loqalile, kubale lo lahle order. There you go. Sangena isono. Sangena isono. Ngiyanizwa namhlanje lithi abafazane iy'nyoka. Kwaqala masitsheleni ukuthi yini iy'nyoka. Why you were upset? Why you were upset? How come you are absent in your position? Wazi kahle ningacabanga ukuthi wayeqala ukufika uSathane lapho, wayengaqala ukufika, wayengaqala ukufika. Uma wayizama le ndoda, kwasho ukuthi order yenza uSathane angakhona ukuthinta, ngoba i-order mayimile ithi-ke i-order asikwazi ukuthi ureplacewe ubaba bese kuba khona omunye umfundisi ongaphezu kwakhe. Yafundisa bro. Uyabona nje mangakuthiwa noma athi ushumela kangakanani la endlini, ushumela kapowerful kangakanani, kodwa lento ngeke uyazi ngeke. Iyabona njengoba ibhaliwe nje, lo ibhaliwe ningacabanga ukuthi nifundile nayazi. Niyibona bahlangana nayo abona ukuthi aniyazi. Ngoba ukhona owabekwa ukuthi makayifundise. Ngena abalandelayo mabagijime nayo. Awangazi noma nangizwa yini. But mase nifuna ukuvala i-blessing, yenza into eyodwa, susani yena. Bese nifaka o-powerful. Awu awu sanibonana egameni likaJesu. Sanibonana egameni likaJesu. Ake ngibethela another order. Nokuba how powerful you are, if you decide to work outside the church, you are in the danger. Then the gate of Hades will take you down anytime. Waphela amen. Waphela amen. Uyabona ngifika la imbalenhle kunama different movement, powerful movement. I was part of that movement, but I'm asking my question, where are those people today? Because we were powerful without orders. Uthi uNkulunkulu nelilanga ngiyifundela njengoba ngiyathanda nalofunda ngithi ngifunda lencwadi le khona lento ebhalwe lapha kwi-vision lahlani konke iliphi igama mhlawumbe engalisebenzisa nilithanda kakhulu kodwa ngoba nakho umvangeli mhlawumbe liyathandeka lelo yabona leli ngathi bathi yini lobufebe libone lelo lelo gama elikhumbula leli njengathi elikhumbula leli lethe ematendini elikhumbula. So uthi ke uPaul ke lobu benzenjani bulahleni awulahli into ongayiphethanga iqiniso la awulahli into njani futhi ile fornication oyithole ngokuhamba nabobani wayithola ngokubuka ini kuthiwa kulahle lokho ngoba wakuthola ngokubuka wathola ngokuhlangana nabobani ngenxa ukuthi uadoptile wakwenza okwakho kuthiwa lokho kwenza njani lahle. Kodwa moya kuKholose the same Paul obhala kwi-Ephesians chapter 4 the same Paul obhalela ibandla laseKholose chapter 3 esethi bulalani wonke amalunga. Akasathi walahleni ngoba nanti phela ilunga nanku umuntu lo ngizowulahla njani? Kodwa uthi wenzani? Wambulalela ngoba lobu ulobo mvuko wedwa. Uzwe nje yazi yazi lo mfundisi ade efile yazi ngiyamthanda bashesheleni bamthatha uwedwa awuwa akekho wona okulekelelayo kule nto awuyibuka ndawo ivuka nje nawe yazi yena uyakhanya shem yazi ubukeka kahle shem yena yazi uwedwa lapho wena akekho okulekelelayo. Haleluya. Yilokhu kuvala ingubo uvala ingubo uthatha ifoni uthi uvala ingubo wenze sure ukuthi ikamera livaliwe kuthiwa lokho kubulala kuthiwa njani ungazama ukulahla kulahleke ngoba kuyingxenye yakho. Waphela amen. Waphela amen. Haleluya. Lokho akunandaba ukuthi uyashumayela lokho ingxenye akunandaba uthi akushumayela ukuthi uyifuba nje uthi uzababona. Haleluya uthi uyifuba nje bathi powerful man of God powerful yazi umfundisi ade efika esontweni le powerful lokho kunjani ongaphakathi bathi khona lokhu okwaqeda abavangeli ematendeni kwabaqeda bangabuyi yilokhu kuthiwa gate of Hades. Gate of Hades leya nto ayilahlo leya nto ayibulawa leya nto i-overcome into eyodwa the altar called the church. I will build my church and the gate of Hades shall not prevail against it. Umvangeli ongahlakaniphanga umvangeli obeka itende ngegama lakhe. It's just a matter of time. He will out of the field. Akunandaba ukuthi ushumayela kuphele kwenza abantu abaningi the day ifika i-gate of Hades izokubuza ukuthi iliphi i-altar report akulo. Hallelujah. Mina ngazi ama-intercessor namhlanje sithandazela umntana engqondo engathi iyahlanya because waphuma ebandleni wathi uNkulunkulu ungibizele ehlane. Hawu yazi ngiyamsiza yazi. Yazi ngiyamsiza yazi. These are the pattern, these are the principle. When upreacha wona noma inini ungashayeka. Hlakanipha. Benza lutho ungekho ebandleni. Plantwa ebandleni. Hlala ebandleni. Khuleka ebandleni. Our first position in Christ is not working. Our first position in Christ is to sit down and be taught. You have to be taught. Ivangeli kumele lifakwe udliwe uthathe uyobeka etafuleni. You cannot be John the Baptist in the wilderness. No. Bazokunqomela ikhanda kabuhlungu. You have to be planted somewhere. Hey. Yazi right mayisaqala awusibulele manje. Athi khuluma ngene manje usibulele. Uplanteke kuphi? Uplanteke kuphi? Ikuphi la ureporta khona? Ikuphi la accountable khona? Where is the place of your announcement? Where is the place of your appointment? Where la kuthiwa khona simbonile. One of the things that esizayo makumele uzoshumayela sik-invite, we have to trace your father. We have traced your church because ibandla okulilona lisitshela ukuthi unamoya muni. Uplanteke kuphi? Uplanteke kuphi? Yazi okubuhlungu, yazi okubuhlungu bazalwane. Ihambe kushaye le nto. Bese masukuphuma ensindisweni uthi uJesu akakusebenzelanga. Kanti you didn't follow the principles. Akalakhanga uJesu ibandla for nothing. Walakha elazi ukuthi namandla avalelwe ebandleni. Mele ube planted somewhere. It's a joy when I see somebody that I think maybe Mangfia was 9 years old, but he was around that age. To see him like this, you think that you can take that man down easily? No, he's grounded. Do you think anytime the devil can decide ukuenda impilo yakhe isithule nje? Kunabantu abangeke bathinteke. Hayi, kunabantu abathi makumele bathinteke uNkulunkulu angivusa ebusuku. Kunabantu kumele makufika isikhathi sokuwa uNkulunkulu angivusa uneleleni ubani uyawa because he's planted in the church and an anointing akhonza kuyo. You cannot be everywhere. You will die early. Izoconfuse le. Amen. It's so sad to find somebody that was a preacher today is a sangoma. Bese lithi no ibandla lahluleka, sibandla sihlulekile. Bahluleka ukubamba imfundiso. Hlala ebandleni. And understand, ebandleni ayikho nengilosi eyi-one. Nale oyibonayo thina zange siyibone. Lo wayibona wena wathi there was an angel here. Nguwe oyibona thina zange siyibone. The rest are human beings. Since they are human beings, bazohamba bakutshengisa ukuthi they are humans. Understand awufika umuntu akubekezelele. Wasithuka wahleba, salube sathi uzoba right, sakubeka izandla wazoba right. Nawe awubanika ithuba bakwenze le nto ayenza kithi. Angeke ukhule bengekho abantu abakujovozayo. Bayahleba abazalwane base-restoration, very powerful. Very powerful. Yazi ibandla lokuthi wonke umuntu makakhonze khona. Bayahleba abazalwane bakhona, futhi bonke abantu makakhonze khona. Ngoba the more bahleba the more beqinisa. Ngeke ukhule ngombuso unganazi inkinga. Lana ukhula ngokushaywa, la ukhula ngokuhlekwa, la ukhula ngokuhlukunyezwa. Kodwa uthi ngikutshele, mhlawumbe uba uzona ungcono. Uyabatshela ebandleni, mawugejwa abazalwane ngeke ngikugeje mina. Bakugejile bakuyeka bathi shem uwiki shem ngeke ngikugeje so ngiyakuthola ngentshumayelo noma ikanjani. Because if you can't survive in the church, do you think you can survive to those outside? Ikuhluleka abakhuluma ilimi, uyabazi laba abangayikhulumi ilimi. Uzwa bekhohlisa bathi hayi thina ethaveni sho ahlebani, siphuzelana ibhiya, ahleba. Lalela mina ngeke ngaye ethaveni kuzo mina, ngeke ngaye bayagwazana lapha. Laba bayagwazana. Others, you cannot tear me down. I came here 2012. Nengozi eyodwa ayikaze ngisho mangithi ingozi eyodwa ngisho ukuthi isifiso sikaSathane zange siphumelele after all. Uma kubalwa nakuthiwa uJoshua izimpi eziwu-31 and then wayinqoba zonke khuluma ngumuntu onjalo onqobe la kuthiwa ngeke kuqondwe khona because I always follow spiritual orders. Kunabantu engi-accountable kubo, kunabantu abahambe bengibuza yini lento oyenzayo. Mina kunabafundisi abangifonela la imbalenhle mhla omunye umzalwane efake lapha ebhalile lapha athathe bebuyisa umuntu wami. Ngoba nabafundisi abangifonela imbalenhle bangifonele babuza Hadebe buyuse la. Naya hayi bangifika bathi yini le ngathi angiyazi. Bathi shuka kushiwo wena uyena emuva kanti sazi ukuthi uyokwenza lokho. Elizwe accountable. Kunabantu abangarelaya kuwe. Yeke indaba yesiganga. Akekho okhona esigangeni. And angikhulumi la ngomuntu ongasazi isiganga. I've done 21 days fasting esigangeni. I've done 40 days fasting esigangeni. But let me tell you, I grew in the church. Ngakhula ebandleni. Ngakhuliswa ibandla. Ngakhuliswa imfundiso. Ngaphakanyiswa imfundiso. Ngaphoyintwa umuntu wathi you are an apostle. Ngaphakama ngaziwa njengompostoli. Esigangeni. And okubuhlungu uba wabona ukuthi bonke abantu abathatha esigangeni babuya nomoya ka-Absalom. Bayiphethe. Bayiphethe. Abantu bathatha esigangeni, angisho ngathatha esigangeni, ngiyathatha esigangeni. Angisho ngathatha. Kodwa bayiphethe. Babebuya njalo nje babuya. You know what? I saw this and this and this pastor. No. uNkulunkulu uyangitshengisa. Please bazalwane ngicela sithandazise masinyane lokho. You know, uma ukhula esigangeni awuzazi izinto kumele ikhulunywe nini. And then uhlale phansi itshengisa ukuthi according to the scripture lana awukhulumi vision, ukhuluma message. Awukwazi ukuza phezu kwethu uthi ngiphupha iphupho uqeda lapho usuwahlala phansi. Ithi iBhayibheli you have sound the sound enganamntu. Ufana nomuntu oshaya isofa bese angasho ukuthi ichaza ukuthini. Hey, uthi sazi ngani? Athi singalele. Yena sibonanga umbono wakhe imessage yebandla. Usubonile utheni uNkulunkulu. Bazokwazi kanjani, uzofundiswa kanjani? Ngoba kumele sikufundise ukuthi even imbono yakho sometimes is a word of knowledge, sometimes is a word of wisdom, sometimes is a prophecy. Uma ungekho amandla uzofunda kanjani? Manje uba lo prophet eNigeria, waprofeta Philip lapha eNigeria, bathi ukuthi uNkulunkulu ngimtshela ukuthi ngasaba bantwana bami ngoba nawe uyasaba. Nasibona nje isiprofethi ukuthi lesasesigangeni lesi asiphimbo likaNkulunkulu. Athi uPaul, ngiyacela bazalwane, ngizwile ukuthi niyangikhumbula ey'ntweni zonke and nansi into engifela kakhulu, gcinani into enganifundisayo. That's what will make you to survive in our time. Today there are men that are not working for God. They went out all over our country. They are everywhere. They are not looking to build your soul. They are looking to make a profit now. Into ezokwenza ukuthi ugcineke is the doctrine ofundiswa yona. Uthi ubhala amaHebrews chapter 2 verse 1 uthi bambelelani kuleya nto enafundiswa yona ukuze ningashift noma ningasuswa enkosini. Ufundisweni. Ufundisweni. Okubuhlungu lento uthi uyayibalekela restoration ikhona la uyakhona. And kuwesha la uyakhona ngoba banaNkulunkulu kuba naNkulunkulu la uyakhona. Hlala ufundiseke. The time of your rising is coming. Amen. You are not a pastor because you are powerful. You are a pastor because kukhona indoda eyavumela noNkulunkulu ukuthi nisebenzise uNkulunkulu. Ubani othandazelayo uma uphumile uyashumayela. Manje uyikhohlisa nonkosikazi wakho no siyathandaza shem umngami ungibambile emthandazweni uzofa naye. Sengiqoba noyithu. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela ningibhalele lokhu phansi bazalwane, ngiyakusho kuphela, ngiyacela ningibhalele khona phansi ukuze ningakhohlwa. Number 1. Senzani isifundiso sikaKristu kuwo? Senza ukuthi faith yakho daily ibe kuKristu. Yazi kubuhlungu ukuthi ngithole umzalwane athe esebenza eSasol. Today he need 150 because he was staying in the church where there was no doctrine. And the next thing, that voice yakhuluma naye yathi phuma emsebenzini. And then mayephuma emsebenzini usehlezi ekhaya umbuzo ukuthi njengoba uhlezi ekhaya ke, then what is next? Indoctrine sesihleza kuKristu. No, God has called me in the full time. Are you a pastor? No. It's just that I can feel this thing deep. It's in my spirit. Indoctrine kaKristu ikufundisa ukuthi your faith must be in Christ only. That's why awukwazi ukumxuba sekubone ngelinye ilanga usuke indawo awukwazi umxubi. Awumxubi. Asithi izinto bayibheka ukube khona nawe uyophahla khona uyalinda. Uyalinda. Isifundiso sikaKristu sithi noma kunjena ndoda kamazwi wangikhipha ezonweni sengihlelela nokuthi wangikhipha. Isifundiso sikaKristu. Hlala esifundisweni. Uthi hlala njengami. Ngilingisele ngoba nami ngilingisa uKristu. Isifundiso sikaKristu. Number 2, isifundiso sikaKristu tata senza ube nothando. And uthando kumele ube nalo. 1, kumele ube nothando noNkulunkulu. Number 2, ube nothando nabazalwane, ube nothando nabantu bonke. Yazi yini into ehluphesa in the house of God? We don't love one another. In such a way that la osebenza khona ke uzoqhashwa but awukazi wabuya wozosho ebandleni. Hayi bo ngiyacela ngifake ama-CV ngizomsebenzi kuthiwa kuyaqhashwa. You don't love saint. You don't love Christian. You don't have love. Ujabulela nje ukuthi umoya wedwa. Ulibubuya. Umpostoli wangithandazela ebazalwane kwavuleka. Ngitshela ngathi igqobo likababa liyafohloza, liyafohla. Liyafohla. Alithi lifohla ubuhamba nabaningi. Where is the love in the house of God? If you serve the one, God will develop a love within you. You're going to love saint. This is your internal family. The family also spend an eternity. Abafowenu labo badadewenu laba. Lento ukuthi ushayekile bese wonke alofaka ku-Facebook yasashilo. It shows ukuthi akukho esifundiswa sikaKristu. Restore your church, oh God. Restore, Lord. Restore. And mfundisi, ayikho into ebuhlungu nje ukuthi uma umfundisi uphastelisha abazali abangakuthandi. Yeah. Ewakhelwa wami nasi. Usuna 9 years ukhonza la ekhaya, usuna 9 years ukhonza la ekhaya. Kodwa sikazi sabona i-status sakho sala ekhaya. Awusiposti lutho kwala ekhaya, but ukhonza la ekhaya. Ungiyangithanda shem, ngiyabona ngaze ngakaze ngitshele ukunishiya. Lalela kodwa indlela zakhe azisitshengisi. Isenzo sakhe azisho ukuthi ukhonza la ekhaya. Kodwa hey, awama-post abantu baseNigeria. Isenzo sakho ubaba basophuma ngale. You don't love your church, you don't love the people of your church because they are beautiful, because men are right. You love them because uyifundiso. Number 3, bazalwane, number 3. When you you live a life that is pleasing God. Does your life please God? Imagine uthi uthi nginukhanya kwezwe. Intaba umuzi onganakusithe kwehlezi entabeni. Yesu verse 16 uyangithinta verse 16 uthi ke makukhanye lokho kukhanya ukuze mabebona imisebenzi emihle shuthi lokukhanya imisebenzi emihle bese badumisa ubaba wenu osezulwini. La uhlala khona uyazi umyeni wakho ukuthi usindisiwe noma usayongena ekuseni mawubuya ku-night prayer sengibuyile amfuke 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 sengibuyile sengibuyile amfuke ayikho into ethi insindiso nakuwe. And ulawina prayer kodwa makumele makumele ugeze izitsha ushintsha uyalwa. Uyalwa. Uzushayisa ukuthi ngeke. By fire, by force, I will kill you. My God is Jehovah. I'm going to the church now. Yay! Yay! Is that life, please God? Number 4, you must represent and be representative of Christ. You must be ambassador of heaven. Ikhampani yakho ayikwazi ukuvala ngoba sekhona wena. Ngoba wena umele umbuso kaNkulunkulu. Awungiphinde wanizwanga bazalwane. Awukwazi ekhampanini ulikwe usiteka nabantu abathi umswahla lo, umswahla lo, umswahla lo, umswahla. Akusumswahla ngoba sekhona wena. And isifundo sakhe sitshentsha le mentality ethi wena uphila ngale sarafu. You stand ngoba wazi into eyodwa, ngathandazela ukungena la, wayengeke angifake uNkulunkulu kanti anginawo amandla okushintsha lapha. Tell them to give you the guidelines. I'm telling you the wisdom of God, it will solve them. Let them know that you are worshiping Christ. Hallelujah. Mawubona iboss kalila ngidlula imanager, mawuyibona ibingelele, sawubona manager, ngicela ukwenza nje umthandazo one day to pray for the company. Manager, ngidila nani? Ngidila nani lapha? Nikuphi? Why the company ngicela ukuthandaza? Okay. Then the next day abona izinto ngeke akhohlwe. Ukuthi njengoba ehamba kahle nezinto, khona umuntu agcina ukuthandaza. And lento yenza ukuba sibe ngama-prophet sonke in the pulpit izosilimaza. Some prophet are needed outside. Yeah. Lastly, this is what I love. Fight for your faith until Jesus come. Fight for your faith until Jesus come. As you are waiting for the coming of Jesus, isifundiso sokwenza ukuthi ulwele ifaith. Because ngicela ukuthi iqiniso bazalwane, ngisenkosini uJesu. uSathane akanandaba nemali yakho. Akanandaba nomshado wakho. Awumenzi lutho. Isithi ubhidlikile noma zawubhidlika. Awumshintshi ukuthi uSathane. But ngizothi iqiniso, iyi-one into emphazamisayo. Your faith in Christ. Akafuni uSathane ukhona. So into ezoyilwisa kuwe is faith. And ngicela ungenzele i-favor today. Fight for your faith. Ngena, hey, fight for your faith. Sebekutshela ulele esibhedlela, batshele. Ngisakholwa nguwe. Ngisakholwa nguwe. Hlabela umhlabeleli phakathi kwey'nhlungu. Usho lamagama, usothandana la, sithandane mina naye le. Noma kwenzakalani, angiyindawo. Angiyindawo. Washo omunye utata, ngitata ngihluphekile. Fika la embaleni. Wayegqoka esontweni lapho ugqoka igqoka, angazi ukuthi wayindaba kodwa bayigqoka. Amadoda agqoka igqoka nje mabekhonza. Bagqoka igqoka, ngazi ucabanga ukuthi mhlawumbe baqashwe ka-traffic department. Tata, uke wahlupheka in the level yokuthi angingayisho ukuthi uyangizwa uNkulunkulu mangithandaza. Anginayo isho. And then wangifika leso sikhathi leso tata. And kwakubuhlungu ngoba ngalona lalinile izulu. Lo mkhukhu engangihlala kuwo ngalala ngimile ngibambelele egodukeni kungena amanzi. Wafika nesiprofetho wathi kimi, yazi unenkinga yamehlo la ngala. Wathi ugogo wakho uthukuthele. Wenze njani? Ubani othukuthele? Wathi that's why lo msebenzi ngeke uwuthole. And usazohlupheka. Yazi ngoba ngangisemotweni yakhe ngavela ngathula. Ngoba lesikhathi bovela uthule nje. Ngenze njani bazalwane? Ngathula, sesiyathandaza. Ngathula. Ncela Nkosi. But ngenxa yokuthi faith yami was very strong. Was very strong. Ngaba nento ethi Sathane, you cannot mention my name. Ngingabuki phezu kwakho. Isitha sami akusulo muntu. But wena ungijwayela kabi. uNkulunkulu kumele address isimo sami. Awukwazi ukufuza ukukhuluma ngesimo sami. Kanti ngizomthola. Hey, ngoba unokholo. Ulwela ukholo. Khona nozomthola khona uSathane. Ngamthola sekhoneni, ngathi good shot. Zongizwa namhlanje. Wasuka ngathi angazi yini nithi nisangoma lo baba. Wavela nje khonze kwelinye isonto angazi benza bafaka iy'ntambo ey'ningi namaketanga namakomishi. Bayathanda ukuba nento eningi bekhonze. Bayifakile-ke lezi zinto. Usethi ya utshela umfowethu okhonza nami uthi ya mina ngakuloyo ufe. Ya nabazalwane nento encane yini. Ngashanje manje ufe. Ingaboni umfowethu ukuthi yalimala. Beyisaba le ndoda ngoba kuziwe kuthiwa ngase ngicela ngathi sidle ngase ngicela ngathi ingathi ngicela ukuthi lokhu okusho kumfowethu ngathi ungeke uyini ukusho ngapha ngakini. Ngathi ngicela nje ushifte amagama uwalethe ngapha ngakini. Kanti vele ngisamkwatela uSathane. Then asiyeni yoSathane. Sicela shifte kancane isisenze video nathi la. Man of God, I said one thing to that man. I said, angidingi induku ukuze kwenzeke izinto. Angidingi ukuyahle ngamhlaba yalingana kuze kube khona into eyenzakalayo. Manje khona okungayenzeka. Because my faith is in Christ. Sizofika isimo la sokubuza khona ngabe ukukholwa kwakho kuKristu na. Hallelujah. That man azange sigcine silwile that. But ntambama washayisa imoto yashona. You know, even today, you cannot touch me there. Because they will tell you. Once waqala wathi uyathi, hey, umfundisi 20 khona wavaya. So I'm not saying we must kill people. It's not our gospel. But I'm saying, when your faith is in Christ and you are fighting for your faith, to keep your faith, let me tell you, uNkulunkulu ayizukulwela. Lento nifundiswa nabazalwane. Ningathi manibona le yase-America bese nilahla le. Ningathi manibona le engathi inezinto engathi zingcono bese nilahla le. Bese nibuka la nithi awukho ceiling. It's not about the ceiling. It's not about the beauty of the house. And here's the inject. And izoba khona i-auditorium. But let me tell you, keep the doctrine. Gcinani isifundiso. Bazalwane lami.